usuku lomgcwabo namhlanje sakubona ukukhuluma kwi-memorial service. Mhlawumbe mangase usichazele manje ukuthi isimo sikanjani njengoba nizobe nivalelisa umngane wakho namhlanje. Ngiyabonga, ngiyabingelela. Hey, isimo sisanzima kakhulu. Kusanzima kakhulu. Asikakokwamukeli. Sisanaso nje isilonda. Kodwa ke ngithemba ukuthi okwanamhlanje kuzoba ukuthi nje basimvalelise kokugcina mhlawumbe kuzodlula. Mhlawumbe kuzodlula kudlule naso sonke nje isimo emva kokuthi simfihle. Nathi sikwazi ukuthi sizame ukuphola ngoba sikakokwazi ukuphola singakamfihli. Engabe mhlawumbe niyazi ukuthi amalungu omndeni kaSibu nawo azo attend umgcwabo? Besingenalo ulwazi. Asinalo ulwazi lwabo ngoba bengakaze bafike. Bengakaze bafike bezovela esilo kwenzeka lesi sigameko.